Izindlela zokulala isigaba sokuqala. Ukuhlanzeka ngaphambi kokuya embhedeni. Qinisekisa ukuhlanzeka ikakhulukazi kwezandla ngaphambi kokuya embhedeni. Umhlonishwa Abu Huraira ngathi u-Allah angajabula ngaye ubika ukuthi uNabi ukuthula kube kuye wathi, noma ubani oya ukuyolala enephunga lenyama, amafutha noma iphunga lokudla, ukungcola ezandleni zakhe angazigezi izandla zakhe bese elinyazwa izilwane, izinambuzane, akekho azomgxeka kodwa kumele azigxeke yena. Izingilosi zimenzela iduwa umuntu olala ehlanzekile enze iwudu. Umhlonishwa Ibn Abbas ngathi u-Allah angajabula ngaye ubika ukuthi uNabi ukuthula kube kuye wathi, hlanzani, gcinani imizimba yenu ihlanzekile, u-Allah uzonenza nihlanzeke. Ngoba asikho isigqila esiya kuyolala sihlanzekile, kodwa izingilosi ziba naye ubusuku bonke. Futhi uma ephenduka ingilosi ithi, "O Allah, xolela isigqila sakho ngoba siye embhedeni sihlanzekile."